Sizoqala ngala kowesilisa uma emithisile or etholise umuntu wesifazane umntwana kungacaciwe kuye kudinga ukuthi lo muntu wesilisa ayoxolisa lapho kubo kantombazane leyo abamithisene nayo exolisa ngembuzi ngokuthi uxolisa ngembuzi uxolise ngembuzi lapha ya kulesa sibayo owonile kusona njalo koma sesibuyela nangala kowesifazane. Okay. Owesifazane ke ufuna axolise yena kubo ngembuzi naye. Exolisa la emakhehleni nasezalwazini zakubo ukuthi uzalile la kulamagceke engemfazi wamuntu. Ohlangothini lokulapha. Uyafinyelela kulona. Yebo imbuzi lo ibonayo iwumuntu. Na kanjani ke isikhathi sami ke masika nje imzuzu ngama25 ushayele lona ihora le10 asikubingelele siqhubeke nokwamukela kulona ke uhlelo sikubonge ukuthi cha ukhethe kahle ema ukhetha lona ke uhlelo azibuye masisweni ukhetha ke ukulalela umjabulelwa umondli kungakuyama ke sakhe sibongo khumbula na kanjani uhlelo ke lihleze ngasonke isikhathi likuphakela ke ukudla kwendlebe licwija lekunolononga ukuze ke uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngesimo sempilo yomuntu namhlanje nginaso ke sihambele sethu nake sotedlulile ebesikade sinaso ke yena ke ubaba Unxele hamsana ke naye ke umama Unxele. Thatha ithuba nginibingelele bahlonishwa nginamukele kulona ke uhlelo azibuye emasisweni. Siyabingelela kubantwana bakaNkulunkulu. Right ke ubingelela kanjalo ke uthi uyabingelela kubantwana bakaNkulunkulu ngesotelizayo uzothi sebingelela uzobe sethi siyabingelela kubantwana bakamveli nqangi ngiyazi ukuthi uhlelo lethu lesinto sisebenzisa legama likaMveli Nqandi umveli kuqala yazi ke baba Unxele angiqisekisa umlaleli ukuthi konke esizobe sikukhuluma kuzobe kutholakala ke inkundleni zokuxhumana ke ubuxhakaxhaka kwiBMK uju production kanjalo ke nizophinde kutholakale nodokotela ke ubaba Unxele noma Mnxele bazokwazi ukuthi einkundleni zabo zokuxhumana bakusabalalise nami ezumjabulelwa umondli umjakhula ngizokwazi ke ukuthi ngikusabalalise ngakho ke kubalekile ukuqonda ukuthi impela ungasuka eduze komsakazo wakho. Right baba Unxele ngiyakhumbula ngesuku edlulile besikhuluma nayo ke indima yokuzaleka kwengane nemigudu elandelwayo uma ingane izelo usuku lokuqala kuya enyangeni ezintathu kuze kuyoba ke kuyongena esigabeni sokuthomba kwayo. Sesibheka ke namhlanje uhlangothi olubaleke ngendlela emangalisayo elithinta owesilisa nowesifazane oyithole ekhulelisa ukuthi ulandela miphi imigudu uma exolisa. Ngibingelele kubantwana bakaNkulunkulu okhulumayo ubaba uZenzile Nxele. Imigudu eyaye ilandelwe uma owesilisa nowesifazane sebeyithuke sebethola abantwana kungacaciwe. Yes ngoba kufuna kugqame lokho kungacaciwe ngoba umuntu onelungelo lokuthola umntwana abantu abacacile. So masizoqala ngala kowesilisa uma emithisile or etholise umuntu wesifazane umntwana kungacaciwe kuye kudinga ukuthi lo muntu wesilisa ayoxolisa lapho kubo kantombazane leyo abamithisene nayo exolisa ngembuzi. Uma sikhuluma ngelokuthi aye koxolisa akuhlangene nokukhokhwa kwama damage ukuya nje koxolisa. Koxolisa nje akuhlangene nama damage akuhlangene nokuthi futhi kufanele isibongo sengane sishintshe. Okay. Akuhlangene nalokho. Lokho kuhamba indlela yako lokho kokushintsha kwesibongo sengane. So lana uyobhula umlilo lo uthungelile wena. Uyobhula lomlilo owuthungelile wena ngokuthi uxolisa ngembuzi. Uxolise ngembuzi lapha ya kulesa sibayo owonile kusona. Ngoba ke baba Unxele ngifisa ukuhambisana naye ke umlaleli imbuzi le uma isuka ekhaya kubo kamfana iyashiselwa impepho kwenzakala kanjani. Uma isuka ekhaya iyabikwa ikhanyiselwe ikhandlela elimhlophe ukuthi ke na imbuzi iphuma esibayeni sala ekhaya iyapi
Yes, yes, yes. and okunye okubalekile kulo msebenzi okanjalo wokuxolisa kuye kudinga ukuthi ke njobe isuku ihanjiswa umuntu ofike okudinga lwethule udaba uyena umnikazi wendaba Uyena umnikazi wendaba. angaba nabo abamphelezelayo but udaba okuziwe ngalo makusuke kuyoxoliswa kufuneka luthulo uyena umnikazi wendaba kube uyena ozicebayo oshoyo ukuthi ngaba yinja ngadla amaqanda kusho ukuthi mhlonishwa uma behambisa yona ke lembuzi bafika la khona umfana ezalise khona kube noma ngabe ke unaba abaphelezeli kodwa kube nguye ozendlalayo asho ukuthi ngize la ekhaya ngiyindodana yakasibanibani ngokuzocela ushwele ekuthenini ke cha ngadla amaqanda ala ekhaya ngizozilahla kini yebo kunjalo okay khamba kanjalo impela so mase qedile futhi abese yahamba isale lembuzi yenziwe njalo isale la ekhaya ke bayisebenza abala ekhaya okay ngoba uzoxolisa phela yena yes so ukuthi bona bayenzani akusalokhuza akusamthinti yena okwakhe nje ukuthi axolise bese yahamba okay ongahlangene nokuthi ke futhi sekufanele kushintshe isibongo sengane ongasho ukuthi bese zokhokha amademage cha okwama-damage ekhamba indlela yakho kodwa yes yes kanjalo ke mase sibuyela nangala kowesifazane okay owesifazane ke ufuna axolise yena kubo ngembuzi naye exolisa la emakhehleni nasezalwazini zakubo ukuthi uzalile la kulamagceke engemfazi wamuntu ngoba phela uyedwa umuntu onelungelo lokuzala umfazi ocacile kusho ukuthi babunxele into ithi uma ungowesifazane sicacise nalokuthi ungacacile wazalela ekhaya kusuke kumele nawe ube nokuxolisa ushweleze emakhehleni angamela umuzi ukuthi sewenze okungaphezulu kwamandla ukuthi uzalela ekhaya ungemfazi wamunye wabangisa umfazi okhona lekhaya wesidwaba yebo kunjalo right sisahambisana kahle impela nje salandelana kunjalo impela Khamwe ke asibhekeke ukuthi uma kuya nokwenzeka ukuthi owesilisa ushaya amakhala ngengakenzeka izimo lezi ezenzakalayo uthola ukuthi ushaya amakhala ngengane ngoba owesifazane useke wayibika eindaweni eziningi ezahlukahlukene kwenzakalani ohlangothini labantu abangasekho bakubo kamfana nabakubo kantombazana akubi nikhona izijeziso abamnikezela zona siba khona kulowo wesifazane phela uma kuukuthi uhambise ingane esibongweni engahlangene naso ngoba into kanjalo ziyenzeka ngenxa ke yokungathembeki kwabantu besifazane ziyenzeka into enjalo uma ke dokotela uma ke baba Nxele sekwenzakala ke wayenza yonke into efanele wesilisa ukuthi hamba yozendlala kanjalo ke nowesifazane wazendlala ekhaya kubo ukuthi ke naye wenze okuphambene nomthetho wazalela ekhaya okuyinto engavumelekile kube sekulandela luphi uhlelo kusisukela nje sibheka kuyena umuntu wesilisa emntwini wesilisa ke phela mase exolisile uma kuukuthi ube nezinhloso zokuthi uyafuna ukuqhubeka amthathe amenze umakoti wakwakhe angakwazi aqhubeke naye angakwazi ukuthi aqhubeke naye angakwazi ukuthi aqhubeke naye enze izinto ke ngendlela manje eqondile nesesikweni ukuhlonipha uNkulunkulu nokuhlonipha amakhehla nezalukwazi uthinta ke indaba ebaleke ngendlela emangalisayo mawuthinta indaba yokuthi uma ezoxolisa uyifikela yena siqu sakhe azoyishwelezela yena lokho kuzobe ngeve kodwa sekumnikezela igunya lokuthi ingane usengayishintsha isibongo ibe esakhe ngifisa ukubheka ke ukuthi isiphi lesi sigaba ekumele asidlule ukuze ingane igcine seyibiza isibongo sika baba wakhe uma kuukuthi akazi umthatha uma wayengane yes kuye kudinga ukuthi ke alobole yona ingane uqo
alobole iyona ingane siqu sayo. yona ingane uqobo uma ukuthi ke bagcina ngokuthi abathathani noma wengane. Okay. Kuba neprocess yakhona ke nakhona lapho kulolo hlelo lokuloboleka kwengane. Lokuloboleka kwengane ukuze izobiza isibongo sikayise. Ikibe nendida ke mfokanqele into edala ngiyenze lembuzo ingoba ngiyabona ukuthi unikezela umlaleli ingqikithi nomongo wendaba uyizwa injengoba injalo. Ngifisa sibheke ngibone kuba nokudidiseka uma kukhulunywa ngenhlawulo nokulotsholwa kwengane. Abantu abaningi uyaye athi uma eseyile kogeza umuzi mhlambe wahlawula umuzwe sethi ingane sekungeyakhe engayilobolile mhlambe mawungasihlahlela ukuthi yini ukuhlawula yini ukulobola ingane imiphi imigudu oyilandelayo uma uhlawula ingane imiphi imigudu oyilandelayo uma ulobola ingane. Masiqala la ekuhlawuleni uhlawula ngembuzi and okubalekile njengoba bese ngingachaza ukuthi kuya wena kube wena ofika uzendlale lapha. Yes. Usho ukuthi ngaba yinja so masiza ngala ekuloboleni ingane. Yes. Ingane uyayilobola lapha kubo. Okay. Inkomo ezimbili. Okay. Kuba inkomo ezimbili nje kube nembuzi ke yomphako ngoba phela ikhaya la komalume ikhaya elikhulu. Ngeke kuthiwe iyakhishwa. Ngoba phela ukuthi usuyilobolile akusho ukuthi ngeke iphinde iye lapha komalume. Komalume ikhaya elikhulu enganeni ngabe umfana ngabe intombazane ikhaya elikhulu. Kusho ukuthi uma wecacisa kanjalo mhlonishwa inkomo ezimbili zokulobola ingane bese kuba imbuzi yomphako kwenziwela ukuthi umshana uma ezwe ekhumbula komalume afike amukeleke ngoba waba khona umphako wakhe uzobe sedla nje kuwona umphako. Yebo ngoba ngesikhathi ihambe yakubo yomphako ingako ngingashiya ukuthi uyakhishwa ngoba akendi uyazi Mr Nqele into engiyithakasela kakhulu uveza ihloko uzithi janti ihloko ezibalekile. Yabona mawuthinta lolu hlangothi lokuthi ingane ayikhishwa ngoba isuke ingendi. Isizulu lesabantu abaningi esibalahlekele uthola ukuthi umuntu kuthiwa hayi ingane izokhishwa komalume wayo siyamkele la ekhaya sengathi yenda ayendi ngoba ibhilonga kule ibongo zombili iyohlezi ibhili ngakuzona lezi ibongo zombili ngoba umuntu wakhiwa abantu abawu2 umuntu wakhiwa ngabantu ababili. Hayi right ngiyakuzwa sibuyele ke ohlangothini lakhe ke owesifazane. Hayi owesifazane kuba ukuthi ke ahlaba imbuzi la ekhaya axolise kuyizalukwazi namakhehla la ekhaya ukuthi ke wenze isenzo esingesihle sokuthi athole umntwana amtholele la ekhaya engemfazi wamuntu. Kuleyo mbuzi leyo esuke ihlatshwa uyena wesifazane iyahlatshelwa iyashiselwa yini impepho uma kungukuthi kulowo mndeni bakholelwa kuyona impepho. Well mabekholelwa kona bangayishisela impepho kodwa ke ngokwendlela esihamba ngayo thina kaNkuluNkulu kuye kukhanyiswa ikhandlela elimhlophe icelelwe umphefumulo wayo kuNkuluNkulu. Icelelwe umphefumulo wayo kuNkulunkulu. Ngithi ngiveze leyo mlaleli ngoba ngiyazi ukuthi abantu abalalela uhlelo bahlukene iziqhazi ziningi. Khona abathi thina usiko siyalenza, khona abathi thina senza umkhuba, khona abakwenza ngokukholwa ukuze ke wonke umuntu olalele ezozizwa ikhavekile. Uyayibeka ubamncela ukuthi uma ukholelwa kweza semsamo ungayishisa impepho kulungile kakhulu naloko kwamukelekile kodwa ngokohlangothi lwakamoya ushisa ikhandlela bese ke ucelela ke umphefumulo wayo eyona ke leso silwane ke osuke usen. Asiphuthumeke mfokanqele siye koyibheka ukuthi sekuxolisiwe ke inhlangothi zombili eseqolisile wesifazane edlozini lakhe waxolisa owesilisa kubantu bakuba bangasekho.
ngingasho kubantu bakuba bangasekho nedlozi lakhe kuphela kanjalo kwaba kamoya waxolisa nakuzona ingelosi sekuyizona ezingibangamele kuyaye kube sekuba namuphi umthelela empilweni yengane because kuyenzeka uthola ukuthi ingane iyakhula ngenxa ukuthi kunezinto engagcinelwanga zona ibonakala kunezimo zempilo ezingayihambeli kahle mhlambe kuya kube khona yini ukuhlelembeka kwezinto uma ilungiseliwe izinto siphinde sibheke nobubi bokungagcinelwa lolo hlelo. Okay, so uma igcineliwe ingane yonke ingane khona la emhlabeni izinto zayo zihamba kahle noma zikhona inkinga kuba yinkinga eziunderstandekayo Right. uma ingagcinelwanga izinto wonke amasiko lawa enziwa ukuhlonipha uNkulunkulu nokuhlonipha lamakhehla nalezalukwazi izinto zezingahambi kahle isikhathi esiningi zike zingahambi kahle isikhathi esiningi abanye ke bakuthola abagcinelwanga kodwa ngoba naku babheke uNkulunkulu kakhulu uthola into zakhe zihamba kahle kodwa akazenzi lezi zinto zamasiko nani abanye baba nayo lo nhlanhla abanye baba nayo leyo nhlanhla bese umuntu hayi mina angihlabe mina ngikwenza ukuthi into zami ihamba kahle yes abanye baba nayo lo nhlanhla kodwa nje ukugcineka kwamasiko kuyinto enkulu nebalekile kuzo zonke izizwe futhi njoba zenza izizwe zonke nje zigcina amasiko azo zenza njoba babenza obabamkhulu babo and senza namhlanje. Mlaleleke lapho ngasekhaya ke ngiyaqinisekisela ukuthi ubaba uNxele sisazoqhubeka sibe naye usuyihambisana ke naye ke umama uNxele bangidonsa ngendlebe bathi cha kumele wazi ukuthi ke uma sizokhuluma lezi indaba kayinqola kumele ihambe noSayini ngiyabona uma ekhuluma ubaba uNxele umama ambheke anike ikhanda avume ngibone ukuthi hayi into yabo le into yasendlini asibheke ke mhlonishwa ukuthi esigabeni esimamaphi kwingane la kumele kuxoliswe khona kuyenzeka uthola ukuthi owesifazane nowesilisa bazalisene mhlawumbe ngenxa yezimo ezithize bangabi nako ukubona ngasolini baqhelelana ekuhambeni kwesikhathi zibuye ingqondo bakhumbulana ukuthi uma wengane yami lo munye ubaba wengane yami lo sesifisa ukwenza kahle enganeni yethu sikhona nesikhathi esibekiwe ukuthi uma sekudlula isikhathi esingaka ngeke sisaxolisa ukuxolisa nje injoba nesintu sakithi sisho sithi icala libule ingane ingenze it doesn't matter ukuthi ingane isino 20 years isino 30 years mawungaxolisanga nje icala elihleze limile phezukwakho wena ubaba wena umama ake ngibuzele ke abalaleli nanku umbuzo obalekile kuyenzeka uthola ukuthi abazalisene bagcine sebebone ukuthi mabalubolane uma sebelobolana bayigcine zonke izinto zamalobolana bangalisebenzisa yini lelo thuba lokuthi mina njengomjabulelwa kweyama ngithuma abakhongi kwakhanyani Sithole bafike bacela isihlobo esihle uma sekuza ubikibiki ngiede naleyo mbuzo uxolisa ngeke kwenzeka ukuxolisa kuhamba kodwa nje okay uma ukuthi usudecide ukuthi uyamthatha into oqala ofuna uyenze ukuthi uhambe uyoxolisa kuqala uyoxolisa kuqala then usungakulandelisa kokunye ay so eyokuxolisa nje uxolisa kuhamba indlela yakho kodwa wayibeka iyacaca ingakho ke ngithokozela lolu hlelo yize lenziwa yimina kodwa ngithanda ngendlela yokuthi ngaso sonke isikhathi livula ipage elisha kumlaleli osuke khona ekhaya ingakho kubalekile emlaleli ukhona lapho ngasekhaya ukuthi utshele umakhelwane nomakhelwane atshela umakhelwane ukuthi uhlelo azibuye emasisweni uhlelo elikubuyisela ngempela emongweni nasekuqondeni isintu sakho
mhlambe ke sesizoyisonga babunxele ngiyazi ukuthi njengoba usolwazi ezintweni eziphathelene nesintu uphinde futhi ube khona ohlangothini laka moya umuntu uzoyibuza esekhaya ukuthi ngiyafisa ukuthola olunye ulwazi olwengeziwe uyaba nayo indlela yokuthi uvulele umlaleli ithuba lokuthi akuthinte aphinde futhi abe yingxenye yokusizakala ngaphansi kwekhwapha lakho yebo likhona lelo hlelo senza kanjani inamba u 078 078 863 863 02 02 67 asiphinde lo nombolo 078 078 863 863 02 02 67 sengiyabuza nje off record kodwa umlaleli ulalela uyezwe ngiyahleba umlaleli nobaba uncele ungathi uzwile ngihleba kodwa ube uzwe ukuthi ngihleba ngithini ohlangothini lokulapha uyafinyelela kulona yebo imbuzi lo ibonayo nje iwumuthi kwasayiyona nje each and every part oyibona lapha embuzini iwumuthi okay ay mlaleli ke lapho ngasekhaya ngithemba ukuthi ke uyayizwela uma kungokuthi uyafisa ukuxhumana nobaba uNcele ngiyazi ukuthi ulalele lapho ngasekhaya isidingo sokuxhumana nobaba uNcele uzosibona because ababaningi abantu abayaziyo lendlela yokuthi uma uzalisile ngale kokuyokhokha inhlawulo ngale kokuyolobola umntwana kunesigaba sokuqala esenziwa umfana siqu sakhe mhlambe nabamphelezele aye kubo kwantombazane la ezalise khona athi uyakoxolisa kanjalo ke nayo intombazane kunesigaba andukube kuzogeza umuzi kuzohlawula esidinga yona siqusayo ukube ke ibe nembuzi yokuxolisa emathongweni nasedalweni zala ekhaya ukuthi ngonile ngenze ekumele ngabe kwenziwa uma owagaqa ngase ngiba nomntwana ngazenza umfazi ongemfazi emagcikeni alayika awungiphindele inombolo bese siyavalelisa inombolo u078 078 863 863 02 67 ngokuhlala ke silapha ephilani emlazi ephilani la eduze kwa y kuseduze kakhulu y352 ihouse number y352 ihouse number yakhe ke umhlonishwa kodwa ke kubalekile ukuthi umthinte kwinombolo athe wasinikezela yona ukuze ungazothi uyafika hlamba kekho kubalekile kakhulu ke ukuthi umthinte nizwane ke ukuthi ukhona bese uyakwazi ke ukuthi uye kuyena mhlonishwa siyabonga kakhulu sithembisa umlaleli uthi nangesotelizayo yiminani sizobheka ke ezinye zezihloko angithatha ithuba nje mfowethu ngibonge ukuthi indlela okwenzeka ngakhona izolukhulisa nohlelo siyabonga nathi kakhulu siyafisa impela balungisa abantu zilungelwe ingane kuphela usizi nobupha nendlala ngikhipha ngengoma emnandi kakhulu yethwasa le khansela ethi ngivala amehlo mama wezingane za